I think about 3 years. Mangimthola nami ngamthola khona la ku TikTok. Saba nebusiness ke mina naye ebesiphusha izinto ngalendlela esiphusha ngayo. Sahlala nje no Shoti saba right. Mina ngimbiza ngo Shoti. Zenzeka igameko la ngibona khona ukuthi mhlambe akuhlali kahle. Ngimkhuze ukuthi ayishoti la ungenzi kanje. La yenza kanje. Ngoba angisuye umuntu oactive kakhulu ku social media but bengikhuluma naye la ngibona khona ukuthi akenzi kahle. Nala enza right khona bengiphinde ngikhulume naye futhi. Sahlala ke naye isikhathi eside uShoti. Esikhathini esiningi ke benimbona ahamba nomfana omncane. Bekumfana mi ke loyo. Ilasibone yami. Ashutha nayo uShoti angigadela umuzi. Ngumuntu nje o resourceful ukuthi mangekho kuba uye nje oba busy. La egcekeni. So manje la ebelele khona ngiyafisa ngathi ngahamba ngimvusa ngimtshele ukuthi Shoti ngicela usondele mfethu vela. Bengicela ukuthi uvele mfethu. Ngiyafisa ukuthi ngathi angavela somewhere. Ngiyafisa. So bafethu bengicela ukuthi niyeke lento le. Ngiyanicela bafethu ngicela niyeke lento le. Ngiyanicela Bojiyane Skova neTimberlane ngiyacela bafethu ngicela niyeke lento le. Please. Ngiyacela bafethu. Ngicela niyeke kungaze kuphuma omunye umphefumulo futhi ngoba last year ngathola icall ekubantu abaningi bathi mfethu kuthiwa kunomuntu osedutshuliwe. Mangithi ngiyatatazela ngiyafona ngiyamthola uShoti kuthiwa lowo muntu lowo uDubula. Umoya wami wathi ukwehla kancane. Kodwa ngibhlungu ngoDubula. Namhlanje ngisemsebenzini ngithola enye call futhi ukuthi sekukanje. Ngiyacela bafethu. Ngicela niyeke lento. Iyekeni bafethu, iyekeni please. Angeke uzufe. Angeke uzulimale ndawo uma ungakhulumi. Ngicela ningene ku TikTok nizenzele i-content ngamaqhawe wenu o ngengoma eniyithandayo please. One is more than enough. Ngiyacela bafethu ngicela niyeke lento le. Please. Ngiyacela. Ngicela niyeke bafethu. Ngicela niyeke. Hayi mwanami ukukhululile mfethu sikuhlungu sonke labafethu Jiyane bafethu ngiyacela Skova bafethu ngicela sivale nabo live wana mhlambe ngiyacela bafethu ngiyelutho ngiyacela bafethu asibavale nabo live mfethu ngiyazi mwanami ukuthi unikiwe imvumo mfethu abumndeni we appreciate that mfethu but khulumeka izinto eziningi ezinye ngamina ziyakhulumeka nizodala more inkinga ngicela nisimele kancane sivale nabo live bafethu siyacela singaze sikhulume nathi izinto eziningi. Siyacela bafethu. Sizobuya ko live sibashayo live sikhulunywa nabo asimeni silalela ingoma but ake simeni uyinkulumo. Yabo? Siyacela bafethu. Sihlungu sonke la bafethu. Yabo? Sisemanzini sonke siyakhala so. Ngikhuluma nalo mfethu. Bafethu. Ake sivala bo live ngiyacela. Ngiyacela bafethu hayi kahle. Yabona nje bafethu. Yeah. Live ngizovala mfethu. Ngizovala inkinga yami ukuthi kunabantu abaningi abangithintayo eceleni and bekumele ngiyenze ibe clear yonke lento le.
ngiye ngacela ke kumndeni ukuthi ngi-announce. Bengicela nje ukuthi ngikhuluma amazwi okugcina. Cela niyeke lento bafethu. Iyekeni. Iyekeni lento bafethu please. Iyekeni lento ukuthi nihambe nikhuluma nenza inani iyekeni lento le. One soul is more than enough. One soul is more than enough. Iyekeni. Skova, Gianni, nebandla nonke iyekeni lento le bafethu. Ngiyanicela bafethu. Cela ukuvala live. Gianni. Kulungile babhemi. Kuyazwakala mfowethu. Hayi kuyazwakala bhuti abantu mfowethu hey. Amadoda sengizohasha abantu manje imbongi yami iqhawela amadoda. Awu, hey. Iyekeni. Umalume uyazi umalume ungiphoqela ukungena live namhlanje bengingafuni wangiphoqa kodwa ke akusenani. Bezovalelisa shothi mina kulungile babhemi. Bafethu. Kulungile. Uma ngabe awukazi umbona umuntu othule eduze kwakho. Umuntu ozohamba uyowasha igazi lakhe. Bebuza mina. So ngicela niyeke lento. Ngiyawuvala live bafethu ngicela sihloniphe umndeni wakwaMvelase. Ngicela ngicela sibahloniphe kakhulu bafethu. Thank you. Siyabonga mfowethu, siyabonga. Sure.